Enye into engike ngayibona osukwini lanamhlanje yazi kodwa nje angangayitshela ukuthi into ngempela engaba serious ingakho lokhu nokukhuluma ngayo kunzima. uSantaco ke inhlangano ebhekelele ezokuthutha ezembondi yamatekisi. uSantaco kunokukhuluma ukuthi uveze into ethi abantu laba behamba ngey'moto ey'ncane noma abantu abaney'moto zabo awuvumelekile ukutholakala emgwaqeni unabantu abangaphezu kwababili. Shuthi fanele kube wuwe bese kuba umuntu oyedwa once naba bathathu baba babili kwase kuba u3 ngawe. Lokho kusuke sekusho ukuthi usuya operator wena shuthi usulayisha umphakathi. Shuthi lento ithi wena ubaba wekhaya unonkosikazi naney'ngane anisavumelekile ukutholakala ney'ngane zenu emotweni yenu noma emotweni eyodwa ezumndeni. Sekufanele iy'ngane ziphume ziyogibela amakhumbi erenki. Niyasuka ekhaya, siphuma ekhaya emntobatoba siya ekhaya mhlambe emndenini esinoma esihlotsheni mhlambe nje Eastern Cape kunomcimbi noma kunomshado noma kunomngcwabo. Kufanele masiphuma thina la ekhaya njengomama nobaba emotweni sibabili ebese iy'ngane zona ziyogibela itekisi zisilandele ngemuva. Iyayenza nesense bafethu into siyayixoxa nje like generally siyayixoxa nje. Kufanele masiphuma thina siye emcimbini eMpumalanga kwangena mina udriver nomama sesiphelele, yabo, kwangena mina nomama sesiphelele. Iy'ngane sekufanele zigibele itekisi silandele ngemuva. Akunandaba ukuthi ezethu kodwa asivumelekile ukuficekala emotweni singaphezu abantu abathathu. Khona into engeke ngayibona namhlanje osukwini isho njalo, kodwa-ke ngeke ngabuye ngathi hayi mhlawumbe into engelona nje iqiniso shuthi into nje ebhaliwe nje iyiqiniso lento bafethu. Ngoba nabanye bake bayibona. Sizoyikhuluma nje bafethu lento mase mina sengiqinisekisile ngempela ukuthi iyiqiniso, ngoba kusho ukuthi ziningi izinto ey'ngake zoshintsha South Africa makuse kanje. And kusazoba kuningi nje ukutholakala kwabantu bebulewe makusazoqhubeka kanje. Ngoba ngempela akukwazi ukuthi sengathi ngibheke emcimbini mina noma ngibheke endaweni ashuthi mina umzali akasakwazi ukuthatha ingane yakhe makuvulwa iy'kole. Usually abazali ifamily inawo umqondo ukuthi ingane iyoqala isikole university beyiphekezele as a family mhlawumbe mabenemoto enkulu eyi-SUV noma eyi-van mhlawumbe ukuthi iyodwa ingane esikoleni but sekuhamba ifamily yonke. Shuthi nje lokho akusavumelekile, kuyicala. Mhlawumbe bafethu lento isazoke ibuye kufanele ukuthi ichazakale ngendlela esizokwazi ukuyi-understanda nje ngayo sonke singabahlali, ngoba mhlawumbe indlela efike ngayo thina singayi-understandanga, hhayi ngoba isho lokho esikucabangayo. Kodwa-ke sengenzela laba aba-confused njengami abadideke njengami ukuthi ngempela ingaba khona into enjalo ethi emotweni eyi-private awusavumelekile ukuficana nibathathu nabathathu shuthi usuya-operate usunecala nje. Mhlampe ngenzela laba esidideke kanye nabo ukuthi ikhona into ethi ayibe kanjalo ngempela ngempela ngempela.